Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kuba bunsibantu okubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Nawe mbonge, nami ngiyambonga ngoba uNkulunkulu osithandayo usigcinile kwaze kwaba manje. Usilondolozile. Siphumile-ke emkhosini wensuku eziyishumi lapho besikhulekela ukuba khona kukaNkulunkulu, sikhulekela ipresence kaNkulunkulu ngezinkonzo zephasika, futhi sikhulekela ukuphepha uma siza noma sesibuyela emuva, sikhulekela ukuphepha. Siyamcela kuNkulunkulu wethu ukuthi asisize abe kanye nathi uxolo ngalokhu okwenzakalayo. uNkulunkulu wethu-ke uyasithanda. uNkulunkulu wethu uluthando. Ngiyacela-ke ukuthi ngiguqe ngikhuleke khona sizokwazi ukuqhubeka nenkonzo yethu. Ngabe egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga uthando lwakho sithanda ngalo. Siyakubonga Nkosi ukuthi usilondile kulo 10 days. Sihlezi nawe kwelikamoya, sikhuleka, sihlukumeza umzimba wethu ngokuthi siwuncishe ukudla ngoba sicela ukuthi wena ube kanye nathi. Siyabonga Nkosi ukuthi siyazi usuqinisekisile uzoba nathi, uzobalondoloza bonke Nkosi abaye enkonzweni zephasika. Siyakubonga Nkosi kakhulu, ushilo ezweni lakho. Wathi uma sicela sazi ukuthi sesinakho. Wathi iso leso sibindi sizosisiza ukuthi sazi ukuthi uma sicela okwentando yakho futhi ususinikile khona. Siyakubonga-ke Nkosi, ngiyacela ube nathi kule nkonzo, ukhulume uzambule. Sisakhuluma ngobunye, Moya Ongcwele sifundise ubunye okuyibona njengebandla lakho leli lizohlwithwa uma iNkosi yethu isibuya. Siyabonga umusa ongaka nenhlanhla engaka osenzele yona ukuba sibe ngabanye babazohlwithwa kuphela nje uma sihlala kuwe, kuphela nje uma senza izwi. Nginikela kuwena-ke Nkosi bonke abalalele njengamanje, babusise ubabiyele, uyazazi izidingo zabo, hlangabezana nazo ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu. Sizoya-ke ezwini lenkosi laphaya kukaJohn chapter 17 uverse 20. Sengijwayele kakhulu ukuthi 17. Siya kuverse 20. Sikhuluma ngobunye kuKristu. Uthi uverse 20, angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi, nami ngibe kuwe, ukuba nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Ukuze izwe likholwe. Ngoba izwe alikholwe, kodwa uNkulunkulu ufuna likholwe. Lizokholwa uma simunye. Sikhulumile ngobunye kakhulu izolo. Sathinta izinto ezithinta abazalwane. Ziningi-ke nokho. Siye emaphasikeni nje. Uzophaka amapleti angalingani. Umfundisi wakho umphakele kangcono kunabanye abefundisi. Ku-wrong lokho. Phambi kaNkulunkulu siyafana, siyalingana. Isihlobo sakho usifakele kangcono ukudla okunongehlobene nawe. Umngani wakho umfakele kangcono amaqatha ukunalo ongesiyena umngani wakho. Ubandlulule kanti uNkulunkulu siyafana. Isitatanyiswa noma isimenywa sitreatwe kangcono kunabafundisi abakhona ngoba sona sikhethekile. Cha, siyafana nje. Ngiyakhumbula ezakheni ngesonto elidlule, uMgqibelo sathi uma singena
Ngiyibona lezi hlalo eziphakeme ezingafani nabanye sasibekelwe zona nathi. Hayi nganqaba mina ngathi angihlali mina kulezi hlalo. Ngihlala kulezi ezifana nezabantu bonke. Ukhona kwelikamoya ohlala esihlalweni esiphakeme, iNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Uma nami sengihlala kuleso sihlalo, usehlalaphi ke yena noma sengiyamxosha? Angisho-ke ukuthi ku-wrong. Mina ngikhuluma ngami, mina angikwenzi sengisishilo isizathu. Angisho wena ukuthi ku-wrong. Qhubeka ukwenze ngoba mhlawumbe akakasho kuNkulunkulu ukuthi ku-wrong. Ngathatha okushiwo yimina uma ngikhuluma into engekho ezwini. Hhayi akukho ezwini okuyihlalo. Kodwa kusezwini ukuthi ozithobayo uzophakanyiswa. Uyazithoba yini wena? Uma uzithoba uzophakanyiswa ngesikhathi esifaneleyo. Ukuzithoba kuhambisana nobunye, kanti impakamo ihambisana nokwahlukana, division. Ngakho kufanele sizithobe phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla. Asiyeke lapha kwizenzo chapter 2. Siqhubeke, ngizoqala kuverse 43. Ngiqhubeke, sikhuluma ngobunye ibandla laseJerusalema lalenhliziyonye. Mhlawumbe ngiqale kuverse 42. Lithi baqinisela esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Kepha kwaba yilona loyo muntu wehlelwa ngokwesaba. Kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Bonke abakholwayo babe ndawonye. Bonke abakholwayo babe ndawonye. Abanye badela emakhaya abo, babuya ngokuzolala. Abanye bayazinikela emsebenzini kaNkulunkulu, bahamba bayowenza. Abanye babeklina ithempeli bengakhokhelwa. Babeka izihlalo, benze lokhuya nalokhuya bengakhokhelwa ngoba babe munye. Kumnandi ubunye, umsebenzi kaNkulunkulu uhamba kalula. Ungawenzi umsebenzi kaNkulunkulu ngoba ubheka ukukhokhelwa. Lithi izwi leNkosi usuwamukela umvuzo wakho. Hayi usutholile, ngabusawulindela ngale kwethuna. Ungawenzi umsebenzi kaNkulunkulu ngoba ulindele umvuzo. Awuqhamuke nje uma uyiqhamukela. Ngoba nathi baholi ngicela ukusebenzisa igama elimbanyana. Asisuxhaphaza abantu ngoba sithi bayakholwa bese singabaniki okokuthi baphile. Asisubaxhaphaza, asisubenzisa izinto bese singabaholeli ngoba sithi umsebenzi kaNkulunkulu. Ebekunikile imali uNkulunkulu ukuthi umkhokhele lo muntu. Angazi noma ngizwakala yini. Abazalwane mabesiza asihlangabezane nabo, singabayeki nje. Nabo bayaphila, nabo bafuna ukudla, nabo badela emakhaya abo, abanye abasebenzi. Yini obanikeza yona ngokwenza umsebenzi kaNkulunkulu? Yini obenzela yona? Yazi khona isisho, ngasizwa ngimisa itende ngisanda ukuqala ukusebenzela uNkulunkulu. Ngimisa itende, ngithatha iy'nsizwa-ke nje ezingakholwa. Ngiyayicela ziyomisa itende. Hhayi ngiy'holele futhi kahle nje. Kwahamba zangijwayela zabhoboka. Hayi wena Nsibanda umfundisi onjani? Waphela sazi abefundisi abakhokhi. Umfundisi uvela athi iNkosi ikubusise. Kanti isibusisa singena esiswini. Isibusisa sikugqokise. Udinga ukuthenga phela nawe udla ugroze. Kodwa umfundisi uvela athi iNkosi ikubusise. Webazalwane, asingadumi kabi. Asibakhokhele abantu besizile benza umsebenzi kaNkulunkulu. Yebo, omunye uzothi ucela ukusiza angakhokhelwa. Kuhle lokho, umqhele wakhe ezulwini. Kodwa omunye ukusiza nje ubheka ukuthi umkhokhele.
uyasho ngenhliziyo lo muntu akasenamahloni azi ukuthi angisebenzi, ucabanga ukuthi ngiphila ngani. Ngivuka ekuseni ngize esontweni, abanye basiza endlini zabefundisi, abanye bayawasha, bayaklina, benza lokhu nalokhu, baklinela udanki. Ngiyabonga, Nkosi ikubusise. Yini leyo? Akubona ubunye lobo. Akubona ubunye, bulala ibandla, ulimaza abantu, ulingisa amaphoyisa. Ake ngikhulume ngamaphoyisa. Yazi amaphoyisa adume kabi, kuthiwa awakhokhi. Lingafela ukwenzela into iphoyisa, emva kwalokho lithi sengihamba alikhokhi. Angazi noma ingoba libona ukuthi uzoboshwa bese liyakuzamela ngoba ulikhokhisanga noma kwenza. Bayakhala abantu bathi amaphoyisa awakhokhi. Abantu bakagesi bathi mawushubhela iphoyisa alikhokhi. Abakhayo mawakhela iphoyisa alikhokhi, aliqedi, likhokha libujike phakathi. Abawuplamba bakhala ngamaphoyisa. Hawu kodwa abazalwane, ngisho ngoba bakhona amazalwane abangamaphoyisa. Asilungiseni leli gama thina esikholwayo. Uze umuntu esethi yazi wena uyiphoyisa elikholwayo, amaphoyisa awakhokhi, wena uyakhokha. Nakho okufunakalayo, hhayi ubhanqwe nabantu abangakholwa. Befundisa, asilwele igama lethu, asikhokheni. Futhi uma ingekho imali usho ukuthi cha mzalwane, ngicela ungisize, imali ayikho, mhlanganayo ngizokunika ungumfundisi. Yebo, asibacelele isibusiso, kodwa phela bafuna ukuphila. uNkulunkulu obusisayo ngendlela yakhe. Mengambusisanga ukuthi athole ukudla, ukhona nje wena, angithi umthathile wamsebenzisa. Lithi izwi lenkosi, Lenzo chapter 4 from verse 42, baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli, nasekuhlanganeni, nasekuhlephuleni isinkwa, nasemkhulekweni. Ngiyabonga ngoba la ekhaya lezwi siyakhuleka. Ngiyabonga la ekhaya lezwi siyasihlephula isinkwa kuyizwi likaNkulunkulu. Verse 43, kepha kwaba yilona lowo muntu ohlelwa ngokwesaba, kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Verse 44, bonke abakholwayo babe ndawonye, bahlanganyela izinto zonke. Bahlanganyela izinto zonke, babe ndawonye behlanganyela. Kusho ukuthi umuntu wayeza nalokho anakho. Onokudla ekhaya apheke kuyiwe lapha nokudla enkonzweni ukuze kufike kunikezwe abangenakudla. Onempahla eziningi aphathe, kufike kuphiwa abahambaze, bahlanganyela izinto zonke. Athi verse 45, bathengisa ngemfuyo nangempahla, babela bonke ngayo njengokweswela kwabo. Ilijulile leli bandla. Ngiyafisa uNkulunkulu asisize sifane nalo noma sibe ngaphezu kwalo. Babethengisa impahla, uma engasenayo imali ahamba ayithengisa impahla, abuye nemali, bese kwabelwa abasweleyo. Abelwe osweleyo njengokuswela kwakhe. Ngamanye amagama kusho ukuthini lokho? Odinga u-10 rand uzonika u-10 rand. Odinga u-100 rand uzonika u-100 rand. Babelwa bonke njengokuswela kwabo. Verse 46, imihla ngemihla baqinisela ngenhliziyonye ethempelini. Baqinisela, kusho ukuthi kwakungemnandi ngezikhathi ukuthi kufanele baye ethempelini. Angazi kwakuyiwa nini. Mhlawumbe kwakuyinkonzo zantambama, abantu babuye emsebenzini baye ethempelini belambile. Abangasebenzi babona ukuthi baya early, bayoklina, bayalungisa, kodwa baqinisela. Igama eliqinisela lisho ukuthi kwakunzima. Uyamenzela yini uNkulunkulu wena into enzima ukuthi uyenze? Uyamenzela yini wena uNkulunkulu? Uqinisele uthi ya, if it had not been for God, I wouldn't do this. Uma bengenzela uNkulunkulu bengeke ngikwenze lokho. Kodwa ngoba ngenzela uNkulunkulu ngizokwenza. Uqinisele. Uqinisele khona ukuthi angikusho kodwa ngizokukhohle. Qinisela mntaka baba. Wenzele nje uNkulunkulu. Uzothola umvuzo ekugcineni. Bathengisa ngemfuyo nangempahla,
babela bonke abampofu uqolo, babela bonke ngayo njengokusola kwabo, imihla ngemihla baqinisela ngenhliziyo ethempelini, behlephula isinkwa ekhaya, badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo, behlephula isinkwa ekhaya, okungukuthi babevakashelana benzelana imikhuleko, ukusherisha izwi nasemakhaya. Niyakhuleka nje emakhaya. Bayakwazi nje omakhelwane ukuthi umama okhulekayo wena. Bayakwazi nje omakhelwane ukuthi ubaba okhulekayo wena, obaba abanye. Bayakwazi. Uma ukuhlephula isinkwa ekhaya, isizwe likaNkulunkulu, shera izwi. Imihla ngemihla, baqinisela ngenhliziyo ethempelini, bahlephula isinkwa ekhaya, badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo. Ungathi unika umuntu inhliziyo igayibozi, unika umuntu uyabalisa enhlizweni. Uthi usathi uphekile uyadlala nengane zakho kungena umuntu egeyini uthi, "Eyi bakithi, asiqoqeni masinyane." Ukhohlwe ukuthi uzongena ezwe ukuthi kade kudliwa kodwa akusekho ukudla. Akasisize uNkulunkulu, akasisize. Silahle iy'busiso zethu endleleni. Isibusiso ukupha umuntu suthatha ukudla wakufihla wena. Ufundisane iy'ngane zakho, ufundisa ukuncishana, ufundisa ukufihla. Ungakhali uma uNkulunkulu esephendula ekushaya, ungakhali. Ungakhali. Bahlephula isinkwa ekhaya, badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo. Sidinga inhliziyo emhlophe. Sidinga ukudla kwethu ngenhliziyo emhlophe. uNkulunkulu akasisize. Ngiyamkholwa, masimfuna, simfunisisa ngenhliziyo yethu yonke somfumana. Mfuneni uJehova esenokuthola, nimbize eseseduze. Umuba ashiye indlela yakhe nemicabango yakhe emibi. UJesu Kristu inkosi. Masikhuleke bangcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu onomusa, sikunikeza udumo. Akekho ofana nawe, akekho njengawe. Dumo lonke lungolwakho izikhathi ezingakabikho namanje kuze kube phakade. Inkonzo sinikela kuwena. Busisa yilona loyo olalele. Siyabonga. UJesu Kristu inkosi ephilayo. UJesu Kristu inkosi. Amen. Bawunzibande yavalelisa. Siyabonga kakhulu ndaka baba. UJesu Kristu inkosi.